ngibinga lele ihlobo zamethandekayo egameni lenkosi yethu enhle ngeuJesu Kristu amen eh sizo namukela ke nonke futhi ngalamhla nje lesabathelihle likaJehova esifundweni sethu saleli wiki isifundo sisihlano isifundo esikhuluma ukuthi ngeBhayibheli kuphela sola scripture ngiyacabanga ukuthi isiqhubulo sasola scripture asikhomona siyaziwa ebandleni lama 7 day adventist saqala singe sama reformer angisemo uzu um reformer osasikhuluma lesigubulo lesi any more yabonakala ukuthi into manje sisale nabantu aba abangama reformer nabo kodwa futhi abenza loNkulu uNkulunkulu akubhalile eBhayibhelini isifundo sethu ke bazalwane sisaqhubeka bazbekho ngoma enkulu ekhuluma ngokuthi singalihumusha kanjani ibhayibheli izocela-ke sibambisane nawe kulesi sifundo sethu um esinendimana ekhanda naso njengezinye esizoyibheka nje khona manje uma siqeda ukukhuleka kesiqale ngawo kekuqala umthandazo baba osezulwini yiso inkosi yethu eenhleng ujesu kristu yiba nathi nomntu wakho kulelo khana kulelo khaya labekhona abantwana bakho safuna nabizi lakho sicela basezakale akhumbula ukuthi izwi lakho lona lodwa lona Nkosi eshlola ngalo konke esikufutsane sikholwa yiKhonqo Jesu sihawkele manje phephakade amen yeyebo ke nje baba sengishilo indimala yochikhanda itholakala eh ngokuba ngama Hebrew isahluko 4 eh uverse 12 uthi kuPaul lapha ke um izwi likaNkulu liphili lenabandla lekhali kunenkemba esikandla ngoti zombili lihlabalahlukanise umphefumulo nomoya eh lahlukanise amathambo nomkanja yilona futhi elihlukanisa emicabango nemidlizo yenhliziyo eh kulelizwe nje selifundayo indimana ikhanda iyacizelela ukuthi izo kankulunkulu leko konke okulenza litenjwe oqala linamandla eh ayitheke ukugala liphilile into ephilile yokuveli yathenjwa ke bazalwane and then okunyengelini namandla izuka inkulunkulu okunyengelibukhali lyashika kudlula inkemba isikade ngothi zonke izuka inkulunkulu ke lihlukanisa konke lihlukanisa umoya kanye nomphefumulo lehlukanise amathabo nomkanja into ke le nkulu kakhulu abandla njengalawo angeke kube yamandlana nje kodwa amandla amakhulu okushuthi zikaNkuluNkulu leyncwadi enamandla leyncwadi iphilile leyncwadi ebukhali wena ke mawuzolfunda lifunde ngalowo mgqondo ukuthi uzofunda izo libukhali izwe eliphilile izwe enamandla okwenza ukuthi libe zikaNkuluNkulu ngempela ke sibheke nje kafisha isingeniso sethu la kuyavelaka ukuthi laba ke abaphuma ebandleni lama katholika eminyakeni eminingi ephambili bathi izwi kaNkuluNkulu kuphela bethi ke i sola scripture laba bephakamisa khona lo mbhalo wona wodwa njengeqophelo nomthombo eh kwesifundiso lapha ke babekho lokuba bekwenza bephikisana nemfundiso eh yamakatholika yona yabe igcizelela ukuthi umbhalo kanye nesiko ama protestant agcizelela ukuthi ukukholwa ikona okubalikile kwasekuvela igame elodwa elithi eh umbhalo kuphela usho ukukholela embhalweni okuyiwona kuphela ungachuba ilutho ngaphezulu futhi ungehlishi lutho ngaphansi kwaloko okubhaliwe eBhayibhelini lenkulumo oyaqhubeka ke iveza ukuthi Uma sidumbhalo kuphela sisho ukuthi ubona onegunya endabeni zokholwa kanye futhi nendaba eh zesifundiso isihlobo sami kuyazi ngempela kunjalo umba kuzwe kolweni akukho okuyigunya ongathi ugcilise kokukholo njengebibhayeli uma kuzwe okholweni noma isifundisweni doctrine akukho okongakusebenzisa kakhulu ukuba idoktrini ibonakali yiyo noma ingesiyo njengezwi kankulunkulu siyafuna kukusho nje ukuthi kwezinye iyinkonzo sekuthathwe kwabekwa phambili izwi lababhishobhi ngaphew kwezwi kankulunkulu okuyibhayibheli kwabekwa phambili izwi labafundisi izwi labantu abaabaholi besonto kwaba yibona abantu besebeshilo bese kuthiwa ella ikhaya senzayo kude ngoba kwashousi bani bani kora ebandleni le7 day adventist akunjalo asinamfundisi ongapheke ibhayibheli asinamzalwane ongapheke ibhayibheli kora singaphansi keibhayibheli so yona iumbrella ibhayibheli esikhusela songaphansi kwayo uze sekufundisayo kube ngoqinisile ngoba kungaphikisana nanga nebhayibheli lo nto ngifuna siiqaphele lesifundo sethu masiqhubeka siyaphambili ngiyathanda futhi amanye amazwi la Umbhalo wesifundo awabhekayo awa uthi ke um, lapha ke lokho kwakunikeza ke eh, amandla acacileyo egunya eh, kuma protestanti nenivuselelo leyo ayenza ngesikhathi ephuma eh, emaRomeni eh, ngoba ayibone amaphutha eyivundisweni eh, eh, zamaRoma ngeminyaka leyo ephambili eh, eyedlule. Eh, Kuyavela ke la ukuthi um, nangaphekwa lokho ke ukurhunyiswa kwe Bhayibheli. kwakubonakala futhi kkuba ney'ngcazelo eyihlukeneyo um amavesi ehusha ngokuhlukana ngakho-ke amaprotestant wona agcizelela bomqoka bokuthi kubhekwe-ke indlela ekubhaleke ngayo ibhayibheli kuphinde kubhekeke futhi um nokuchazwa yilokho okubhaliwe singathi igrama yebhayibheli kuyavela kuleli viki sizofunda-ke noma-ke sizobheka ngabanzi ngendaba ye-solarscriptura sikwazi uthola yonke ngale ngemigomo ongqangi okuyiyona isozo kwayo um ukuukhumusha ibhayibheli nokulqonda izwi kankulunkulu ngamanye amagama--ke amaprotestanti bazalwane enza into enhle uma egcizelela ukuthi ibhayibheli yilona okufanele silibeke phambili nathi size ngasemuva ke ngibeke nje isihlobo sami lapho ekhaya o o o o no mnden wakho into esemqoka nje kakhulu ukuthi eh ibhayibheli thina abantu asibona uthisha balo asifundiswa ibhayibheli yile elifunisa thina sifunda kulo ibhayibheli uma qala ufundisa ibhayibheli usuphume kakhulu endleleni yalahlekka kodwa alibe uthisha wakho njoba phela lisibane endleleni nenkaniselo yenyaweni akekho ukuthi umuntu ufundise ithosi ukuthi lekhayisele kanjani uyaekhayisele ithosi abesehamba-ke ekukhanyeni kwetoshi ney'moto esihambe esiyidrayiva ebusuku awuyifundisi ukuthi yenzenjani imoto iyakwazi nje ukuyikhanyela uma yiphila nje amagulobhu akhona izozikhanyela wena abese uhamba ngokukhanya kwemoto nebhayibheli ihamba ngaphambi njengokukhanya lesikhanise lelisibonise wonke kumuntu ozohamba ngendlela efanele makahambe ngokukhaiso keBhayibheli eza ngasemuva laba ngaphambili iBhayibheli emabeni le kunalodwa engafakanga isiko labantu i-tradition lena amaRoma ayifaka ayijobelala ngaphezulu kwezwe kaNkolo Nkulu okwaba nobungozi futhi bokuba kubene ukumoshwe iBhayibheli ngendlela eyiningi ezihlukelela masibheka ke la isigaba esilandelayo esikhuluma ke ngokulawula kombhalo siyaveza ukuthi ke ibane nama 7 day adventist ke lona likwazi ukubuka ke ukuthi ibhayibheli lilonke liphelele ilona okumela amaKristu alikholelwe aqhizelela ke le ndawana ke yalomgomo obhayibhel lo Dr. Isola Scripture eh okushukuthi iBhayibheli silukhumusha ngeBhayibheli iqobo lwalo linikwa ethu balichaze lona iBhayibheli uze nj zwakalekahleke lolulwazi ke lunikeza ukuthi iBhayibheli benegunya elingelalo nje kuphela elihlukileyo umbhalo wodwa iwonalo layo endabeni yokholwa kanye futhi nokuba negunya phezuke empilo nesifundiso ukushukuthi ke uze sithole izinto ezizakhe sifundiso sithola kuBhayibheli elilona elakha ifundiso esikhona kuzona nesifundisayo ngoba umbhalo kaNkulu ehuyibeka ngokucacile lawamagama ahlobo sami kafushane nje engizothanda ukusho aqaphelisiseke sonke umphosolo paulu ulobeleke ibandla laseCorinthe ethi bazalwani uma ngabeke nizoufundisa noma nizokwenza ningalokokuthi nidlule kokubhalwa ebhayibhelini yiloo nto ayichaza la upawulu gesmuifvesho leso sifunde kahle khaya udwebele okuthile uzwisise ukuthi ngakube isithini masingadluli ngale kebhayibheli kodwa masihlale ngaphakathi kkwalo ibhayibheli ukuze likwazi ukusebenzela kahle ngendlela efanelekile asiqhubekeke siye phambil alright mas thabela phambili siya thola ukuthi kukhona ubunye umbhalo une unity unity of scripture ngithemba ngibuka ke lena isihloko ngathatheke kakhulu ukuthi uyazi li iBhayibheli lihlukene ngekhathi elabhale kangaziyo ngishukisa izincwadi zalo lihlukene ngababhali abalibhala ababe phila ngekhathi ehlukene endaweni ehlukene bephila phakathi kwezimo ezihlukene beqhamuka kuma-background izivelaphi eyihlukene kodwa uma belibhala izwi laba yinto eyodwa iyncedi eziwu-66 ma yikhuluma ziyavumelana ababhala abawu-40 abaphile ngekhadhi eyihlukene abe balabavumelane ngempela nobunye obuyinqaba ezikaNkuluNkulunkulu ongatshengesayo nje ukuthi umunye lomoya moyo loNkulunkulu ngumbhali weBhayibheli ababhali ebakhetha ngekhatha ehlukene uNkulunkulu kodwa ngomoya wakhe ongcwele wabenza ukuthi bakhulume into zakhe and then ngelokho kweziBhayibheli uNkulunkulu abe yena mpela umbhali kwalo iBhayibheli leli esifundayo namhlanje Siyajabula kakhulu ukuqaphela lokhu obathandekayo ocochim zekulala kulebunye nebibhayibheli eh okuyikhona sithola khona ukuthi liphefumulelwe ngokankulunkulu nokuthi lingakwazi ukuthi lisebenze njengomntoleki waluqobolalo iBibhayibheli sithola futhi ukuthi ah si iBibhayibheli lilonge lijengisubunye obukhulu esifundisweni kanye nokubambisana emfundisweni enikezwe yilo iBibhayibheli ngaphandle gobunye bebhayibheli ibandla Eh belenge lahlukanise phakathi kweqiniso namanga belenge futhi lukwazi ukulahle ukukahlela isifundiso samanga iheresi ukusho siyabonga kukhulu uNkulunkulu ngalokho okudibhayibheli sisizile nje kebandla asilahlekile sesiyazi nemfundiso eyiyo nenge siyoshayazi ngoba sifunda ezwe kankulunkulu Siyathola futhi ukuthi wogeesha nababhali bebhayibheli ba siqinisekisa ngobunye bebhayibheli njoba liveza ukuthi ngempela imveli apho livela ezulwini uNkulunkulu waluveza esezulwini ngokuthekmoya wakhe asebenza kubantu ababe khuluma into enkulu nkulunkulu sejabula kakhulu ukubheka ukuthi ababhali beTestabende elisha bacaphune kaningi welidala ukukhombisa ubunye bebhayibheli obumangalisayo nokuthi la la mapay la maphesitamentu omabili enja nendala ane isindo eifanayo alikho ibhayibheli esitshabende enesindo kodlula elinye omabili amatestamentu ane isindo isibangalisayo lobu bunyeke obusebhayibhelini kukhombisa ukuthi linokuhambisana nokukhuluma inkulumo evumela nayo liphindwe futhi lingahlukanishike ngeke uthi mina ngifuna idala ngilifunelisha noma funelishang lifune lidala lapho sukuphaphalaza kakhulu lifune lonke ibhayibheli ngoba nevangeli lonke lilapha ebhayibhelini enkolweni yethu yobukristu kulapha konke ebhayibhelini singathithi semende elidala likwazi ukuthi lembule i testamente elisha testamente elisha lakwazi kwakukhelwa phekwathi i testament elidala yonke into yalo yakakhela kulona mathu testamento mabini anokuzwana lokuvumelana okuyinqaba ubunye bebibhayibheli buchaza ukuthi iBibhayibheli futhi leyapelela lonke tota scripture angehlazi yeke la ngesikhathe ama reformer angeyona ama adventist eqhamuka nesola scripture amaAdventist ngemvaka esikhathi eqhamukanayo no tota scriptura iBhayibheli lonke liphelele so ke sibheka lapha kama themes amabili sola scriptura tota scriptura ibambe le ndawana sola scriptura ngeBhayibheli kuphela and tota scriptura iBhayibheli liphelele lonke ingekho ecxwaswayo incwadi yalo noma itshetabelela khona elichwaswayo Ogo njagokvela ulapa. O ah, kagogo paye pele clarity of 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 scripture. Ega velage la ogochi paye pele masil funda. Laisi sense, laisim modo. Goba dalapa linga linga activity kona. Itunai ah, kateke yeni paye pele ogochi upfagas baalo ipaye pele. Benz ogochi li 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 be upfagas wa li upfagas zeli ngakuge upfagas be paye pele. Iboni the activity it is not it is it is it is. em an ambiguous yeah ndingayethe ndifuna ukisho la licacile iBhayibheli nicace ngekenele ukuthi umuntu olifundayo alizwe alifundise futhi ukucaca kwalo nengane ingaliqonda nomuntu omdala ngaqionda futhi ngokufanayo ngoba alibona abantu abathile eklasi ethi labefundise bodwa babishop bodwa kodwa wonke umzalwane ibhayibheli ngakwazi ukuthi alifunde aliqonde naye ngendlela okuthi alibekelwanga isifundisi sodwa noma abantu abasezingeni um lobuholi kuphela noba abapristi bodwa kodwa bonke abazalwane ibhayibheli lizelikhulume ngokuthi ibandla inkonzo yobuprist i-priesthood nomuntu njeongesiyenumfundisi ungumprist naye ngendlela angalifunda ngayo ibhayibheli akwazi ukulizwa um alihumushe izwi kankulunkulu umasihlaeltulhaiheli shkokwalo lola ngokwalo senke ngachaza ngaphambilikude kucela ukugcizelele lapho okuthi-ke singadwebela-ke ukuthi ubunye bebhayibheli luchaza ukuthi lisebenza njengomtoliki walouqobo lwayo siyayibonga kakhulu leyo ndawane ngaphandle kwabo kwabo bonye kwa bu, bebhayibheli ibhayibheli belingeke likwazi ukuyiveza into eliyichazayo futhi belingeke likwazi ukuzwakal lithini lithini nganyeamagama ingcenye ethile yebhayibheli ichaza enye ingxenye ukuze ngcenye yona lechazayo izwakale na nalechazwa ngenye ingcenye izwakale futhi konke kuzwakale kahle ujesu so okhulumile kuluka eh, ukuthi yena yenauobo lwakhe okukhuluma ngaye kuvele emibhalweni babe dideka nje abafundi kodwa umbhalo wonu busobala ucacisa ukuthi kwenzakalani ngempela uJesu akufanele ukuthi ahlupheke afi avuke njengoba njoba kwenzeka umbhalo wakade ukushilo khona ngaphambili occhaza ukuthi ukukhanya esikuthola eBhayibhelweni kuvela kuleBhayibheli ngoba a enye ingxenye yebhayibheli ikhayisa ingxenye yebhayibheli ethile uze konke kuzwakale kahle eh kube sobani lo magama ehlobo sami engithanda ukuthi siwabheke ngenamhlanje siyathola futhi ukuthi kukhona lokho ukuthi sola scripture no Ellen White eh la kuvela khona ku Isaiah 8 verse verse 20 eh ekhuluma ukuthi uma bekhuluma izinto zingekho ekulayibhayibhelini kusho Isaiah loke abakhuluma akukukhanya kubo and then that way etike yena usiyabonisa ke ukuthi etinasi ubufakazi siyazi ukuthi usenzomfakazi ukukhulunywa ngebyibheli li lokhe etsabete idala umthetho encwadi kaMosesi ubufakazwa ba prophets kuhlangene ke ku law and and testimony noma i law and prophets iloma gama ke abalekile kusho ukuthi izona izinto ezi ezi umgangatho wokufundisa ibhayibheli ngendlela ke efaneleke kubasilokwazi uqonda kahle izwi kaNkulu nkulunkulu kuyavela ke ukuthi ibandla ke 70 adventists balikhuluma ngasola scripture likhuluma ngebibheli kuphela njengeyonanto esikwazi ukuthi siyibuke ngisho ukuhlola ukuphefumulala kaLMG White imbale naye uSister White sibaleka sasho sagwinja nje into esingayazi safunda ngombhalo sabona cha nje ngebandla impela uyangena kube nomprophet eh ngoba konke akufundisayo eh akuphekisane nezikaNkuluNkulu ngakho ke asikwazi ukuthi naye simlahle uyasiza kodwa mhlawumbe sekonde futhi ukuthi iibadala khelwa ngaphekamithu siwaye tekholele pheke eBhayibheli abanye abanye badidenga lapho asika didingi sifunde ngcuda uSister White siseqalenge eBhayibheli ukuqala sifunda sesesizo sokuqhonda nje ke lokho futhi siqonde kahle ngezwe kaNkulu nkulunkulu uma sesiyiphetha ke indaba yethu siya iphetha ngokuthi ke um isifundiso seBhayibheli um angithe nje abafundi beBhayibheli si semele ukufunda singabafundi sinemoya wokufundiseka umazofunda ge ngasho ngaphambili ukuthi musa ukufundisa fundiswa ibhayibheli and then kungezinemibono yakho ebhayibhelini ungaqoxa amavesi amaningi uzosekela umbono wakho kodwa awayichaze amavesi echaze kho unkulunkulu akukhulumayo kunokuthi wena uchaze umbono wakho usebenzisa ibhayibheli unkulunkulu akubuseka esihlobo sami kube nomqondo nje okuthi solarscriptura podaskripshura ibhayibheli lonke ibhayibheli lodo inkosikubusise kwene sabatha elihle eh asibanele nenkonzo ngomkhuleko babo sezulwini siyabonga sicela ukumntana wakho ngamunye ngamunye bese khaya bazalwane bengayile inkonzweni ngesimo sokudlala uvalathaqa kwezwe siya khulekela inkosi baloku uvala kwezwe okedlule alisesifo esesivalileyamakhaya sedlule nabantu baphinde babeli emsebenziii bawusebenza neinkonzo zibele esibeni sikhonze sijabule sicela ngokukhola egamil lenkosi eyasifela manje nabonga phakade amen